Amen. Greetings, bazalwane, ngiyabingelela egameni elihle likaKristu Jesu enkosi nomsindisi wethu. It's always a privilege and a pleasure kuyisimangaliso bazalwane, kuyi-honor ukuthi uNkulunkulu asibize athi summon us into igumbi eliphezulu, the upper room, wherein sifike sihlale enyaweni likaKristu Jesu sifunde ukuze kube nomahluko kubantu esingene siyibo kunabantu esokuphuma siyibona besiphuma enkonzweni. Amen. Simbonge futhi uNkulunkulu singaphezi bazalwane ngenjongo asinike yona. Simbonge uNkulunkulu singaphezi ngetheme. Simbonge uNkulunkulu singaphezi ngomgomo asinike wona for the year 2023, la asithume khona njengebandla elithumekayo ukuthi asiphume siye emhlabeni, asiphume esezweni lonkane, asiphume siye ekugcineni komhlaba, siphinde siphume sivakashelane sodwa njengabazalwane, sitshelane iqiniso ukuthi bafowethu lo nkulunkulu elimnqabayo, lo nkulunkulu elimphikayo, lo nkulunkulu elimele kude naye, lo nkulunkulu elibuza abantu akade esontweni beyokhonza ukuthi bekunjani enkonzweni, kuye kanye lo nkulunkulu enimdingayo. Amen. Now the scriptures imbhalo engcwele iyasifundisa ukuthi ngizoyibeka kahle ngesingisi lento kuze sizoyibeka kahle futhi nangesizulu. Amen. IBhayibheli liyasifundisa, the scriptures teaches us that the heart is deceitful above all things and perpetually evil. It is desperately wicked and no person can claim to know it. Hallelujah. Uyibeke kahle ngesizulu sizwe kahle ukuthi uthini uJehova emabandleni. Amen. Jeremiah 17 verse 9. Hallelujah. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezulu kwakho. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezulu kwazo zonke izinto. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezulu kwakho konke. Futhi yimbi. Futhi inhliziyo, yes, futhi inhliziyo iyakwazi ukuba yimbi. Yebo? Inhliziyo iyakwazi ukuba yimbi. Akekho futhi ongaclaima ukuthi uyayazi inhliziyo. Hallelujah. Amen. The heart is deceitful above all things and perpetually wicked, desperately evil. None can claim to know it. Hallelujah. Amen. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezulu kwakho konke. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezulu kwazo zonke izinto, futhi iyakwazi ukuba yimbi. Akekho umuntu ongaclaima ukuthi yena inhliziyo uyayiqonda. Amen. Hallelujah. This is the book of Jeremiah. Emabhayibhelini amadala ibizwa ngoYirmiyahu. Hallelujah. The book of Yirmiyahu, chapter 9, 17 verse 9. Amen. Now, ngamanye amazwi uma sosebenzisa isizulu esidiphu esiprofetayo, lesi scripture sithi inhliziyo ayiphakelwa. Amen. Hallelujah. Amen. Inhliziyo ayiphakelwa. Now that is deep prophetic Zulu. Amen. But umbuzo usekutheni Pastor Twala awucacise kahle la. Uma iBhayibheli likhuluma ngenhliziyo, sometimes siba nokudideka singazi ukuthi ngempela iBhayibheli ngabe likhuluma ngenhliziyo lephampa igazi emzimbeni noma ngabe likhuluma ngenhliziyo esimeni sikamoya. Hallelujah. Amen. Now sihlezi with him Jehovah again with the set apart spirit. Sihlezi ke egumbini eliphezulu nomoya ingcwele, him the Holy Spirit. Simbuza ukuthi abantu bayasibuza uma ukhuluma ngenhliziyo embhaleni engcwele ukuthi ukhuluma ngayiphi inhliziyo. Ngabe ukhuluma ngenhliziyo lephampa igazi egazini lo elethe emzimbeni womuntu noma ngabe ukhuluma ngenhliziyo kumele si-understande ngokukamoya nakwezomoya. uHoly Spirit sihlezi ke enyaweni zakhe athi uma ngikhuluma ngenhliziyo kwezikamoya from a scriptural perspective, uma ngikhuluma ngenhliziyo kwezikamoya from a spiritual perspective, sichaza ngokuthi ngokwembhalo inhliziyo iwumongo wempilo. Inhliziyo iwumongo wokuphila. Futhi inhliziyo iwumongo wamandla. Hallelujah. Amen.
sizohamba nayo steady, nice and slow, so that singashiyani endleleni, but si-understand lento uNkulunkulu akhuluma ngayo. Inhliziyo ekukhulunywa ngayo in the scriptures embhalweni engcwele akuyona le nhliziyo ephampa igazi, but kukhulunywa ngenhliziyo ewumongo wempilo, kukhulunywa ngenhliziyo ewumongo wokuphila, the seat of life. Sikhuluma ngenhliziyo ewumongo futhi wamandla. Amen. Hallelujah. Amen. Now as we sit in the upper room, sihlezi lapha ekunjini ephezulu no Holy Spirit, siyambuza umoya engcwele, sithi akudiphe kancane uchaze ukuthi uma uthi inhliziyo iwumongo wempilo, inhliziyo iwumongo wokuphila, inhliziyo iwumongo wamandla, kahle kahle uqonda ukuthini. Hallelujah. Message of Holy Spirit athi yabona mesiyichaza inhliziyo kweyikamoya, uma inhliziyo sisika phakathi kweyikamoya sibheka ukuthi khonani phakathi, uzothola ukuthi phakathi enhliziyweni ngokukamoya kunengqondo, the mind, ngokukamoya enhliziyweni kunomoya, the spirit, ngokukamoya enhliziyweni kunomphefumulo, the soul. Hallelujah. Kanjalo futhi ngokukamoya enhliziyweni kunazo zonke izinto eziphathelene nemvelo yomuntu. Hallelujah. Kunazo zonke izinto eziphathelene nemvelo yomuntu. Now uma sikhuluma ngemvelo yomuntu ngokwenhliziyo icapturishiwe ngokwemibhalo, la sikhuluma ngani? Ngama emotions omuntu, sikhuluma ngemizwa yomuntu, siphinde sikhulume futhi ngokuqonda, meaning sikhuluma ngeunderstanding yomuntu. Hey bafowethu, inhliziyo is deep ngokamoya. Hallelujah. Amen. Ngoba uma si-unpack sivula phakathi ngokamoya, uHoly Spirit uthi uzothi uvula phakathi ufica ingqondo enhliziyweni, ufica umoya, ufica uphefumulo, mase uphinde ufica futhi nemvelo yomuntu. Imvelo yomuntu mesikhuluma ngayo, sikhuluma ngani? Ngokuqonda, i-understanding, sikhuluma ngani? Ngemizwa, ama-emotions omuntu, ngoba onke asuka la. Ingakho incwadi kaLuke uma siya chapter 6 verse 45 ngesingisi uthi from the abundance of the heart, out of the abundance of the heart the mouth speak. Usho ukuthi ekuchichimeni kwenhliziyo, angazi noma ngichaza kahle yini ngolimi lesiZulu, awuyibeke kahle. Luke chapter 6 ubheke nje lapha verse 45. Hallelujah. Ikhuluma ngokuchichima kwenhliziyo. Manje ziningi izinto ezingachichima enhliziyweni, kodwa for purposes, for imfundiso ne-preaching yanamhlanje, sizobuka ukuchichima kwenhliziyo ngezinto ezimbi, eziwububi, siphinde sibuke ukuchichima kwenhliziyo ngezinto ezinhle. Hallelujah. So the mouth, umlomo uzokhuluma lokhu okuchichimayo enhliziyweni yakho. Uma kuchichima into ezimbi, umlomo uzokhuluma ububi. Uma kuchichima into ezinhle, umlomo uzokhuluma izinto ezinhle. Hallelujah. That is why thina ke esambulelwe imfihlakalo yezulu. That is why thina esambulelwe imfihlakalo yeqiniso nensindiso. Who compare spiritual things with spiritual, esiqhathanisa izinto zakwamoya ngekamoya. Uyasikhumbuza lapha uPaul encwadini yabaseKorinte bokuqala chapter 2, if ubheka verse 14, uthi the natural man, umuntu ngokwemvelo yakhe, meaning umuntu ngokwemizwa nangokuqonda kwakhe, umuntu ngokwama emotions and his understanding, the natural man does not receive the things of the Spirit of God. Umuntu wemvelo akazamukeli izinto zikamoya kaNkulunkulu ngoba kuyena ziwubuwula futhi ziwubuphukuphuku. Neither does he comprehend, kanjalo futhi akaqondi. NgesiZulu sasestratini sithi akaqondastand. Hallelujah. Kanjalo futhi akaqondi, he does not comprehend. Uyayizwa lento ukuthi thi awuyifunde ngesiZulu silalele. Neither does he comprehend the things of the Spirit of God. Ngani? They are spiritually discerned.
ngamafishane umuntu ngokwemvelo yakhe uma engakahlangani noKristu njengenkosi nomsindisi, umuntu ngokwemvelo yakhe uma engakawunikeli umphefumulo wakhe kuKristu abe yinkosi nomsindisi kuye, umuntu ngokwemvelo yakhe uma engakabuyisani noNkulunkulu enhlanhlathekeni kwakhe naseboneni kwakhe. The scriptures imbhalo engcwele ithi leyo nhlobo yomuntu akamukeli, he does not receive, akazimukeli izinto zikamoya nezakwamoya kaNkulunkulu ngoba kuyena ziwuphukuphuku, aziyenzi sense. Neither does this person also comprehend, kanjalo futhi ukuqonda kwakhe akukho futhi akuphelele ngoba izinto zikamoya nezakwamoya kaNkulunkulu zi-understandwe, ziqondastendwe ngokukamoya. Amen. Hallelujah. Hey Nkosami, so kahle kahle uthini umoya engcwele emabandleni namuhla? Ake sithi futhi ukuba deep kancane. Hallelujah. Siza ukuthi uNkulunkulu uthini ebandleni. Ithi awuyithinde esimlalele abaseKorinte bokuqala chapter 2 siku verse 14 ukuze si-understande kahle lengqikithi nemfihlakalo yeqiniso nensindiso kaNkulunkulu. Incwadi ibhale kanje verse 14. Hallelujah. Umuntu wemvelo, the natural man, ngokwemvelo yakho as umuntu wena akamukeleki okukamoya, awukwazi ukwamukela izinto zikamoya nezakamoya kaNkulunkulu ngoba kuwena ziwubuwula, they don't make sense. Angeke ukuqonde ngokuba ubonisiswe ngokomoya. Hallelujah. So umuntu wemvelo futhi angeke azayiqonde or ayiqondastande izinto zakamoya kaNkulunkulu ngoba zifuna umuntu o-operator ngokamoya. Hallelujah. Amen. So umbuzo ke manje usekutheni esihlezi lapha kwi-upper room egunjini eliphezulu, sihlezi naye Jehova together him the Holy Spirit, sibuza ukuthi chaza. Bazobuza abantu bathi chaza Pastor Twala ukuthi uthini kahle kahle kuthini. Umbuzo esinawo sithi kahle kahle Holy Spirit moya ongcwele uthini kithina nasemabandleni. Hallelujah. Uthini kahle kahle emabandleni, uthini futhi kuthina njengebandla elivumile ukuthunywa futhi lithumeke. Hallelujah. Now, Holy Spirit, as we sit with him in the upper room, Jehovah together him the set apart spirit. Hey man, uthi kithina God Sanctuary Family Church. Kwazini lo ukuthi kunabantu la emhlabeni ukuthi uma bebanjiwe kunabantu futhi la emhlabeni ukuthi mebebanjwe oqotsheni, kunabantu futhi la emhlabeni ukuthi mebebanjiwe kwaze kwa ukuthi bayaboshwa. Hallelujah. Once bebona inkathazo, once bebona ingxaki, once bebona inkinga bayifake kuyona, bayashintsha abaningi babo baphenduke baba amaKristu. Hallelujah. Amen. Bayashintsha abaningi babo baphenduke baba bazalwane. Hallelujah. Amen. Sibabonile abanye beba bazalwane amaKristu, sababona futhi abanye beba amaMuslim. Amen. Amen. Sababona abanye bephenduka beba amaKatholika, amaRoma Katholika. Sababona abanye beba amaJehovah Witness. Sababona abanye ngokwenkolo bephenduka abanye ngenxa ukuthi babanjiwe. Hallelujah. And uzothola ukuthi isizathu sabo sokuthi baphenduke baba amaKristu, baba abazalwane, baphenduke baba amaMuslim, baphenduke baba amaRoma Katholika, baphenduke baba amaBuddhist, baphenduke baba amaJehovah Witness, kanjalo ngokwenkolo nangokwenkolo. Isizathu kakhulukazi ekubanjeni kwabo kusuke ukuzama ukucela intethelelo, kusuke ukuzama futhi ukunciphisa isigwebo sabo ngokuthi bayiveze njengabantu asebephendukile. Amen. Hallelujah. Amen. Abanye bakhuluma nabangaphambili kwabo asebakwenza lokho ukuthi mina into eyangisiza yanciphisela isigwebo, into eyangisiza mina yangitholela intethelelo kumuntu wami or kunkosikazi wami kwabo ukuthi ngivele ngiphenduke ngithi ngiyakholwa. Hallelujah. Ngiphenduke ngibe Muslim,
ngiphenduke ngibe iRoman Catholic, ngiphenduke ngibe Jehovah Witness, ngiphenduke ngibe Seventh Day Adventist, ngiphenduke ngibe uBuddha. Hallelujah. But akekho wazizathu ngaphandle kwami. And isizathu sokuphenduka kwami yini? Ukuthi ngicela intethelelo bese nginciphisa nesigwebo esingifanele. Hey bazalwane, sihlezi in the upper room la, sihlezi ekunjini eliphezulu no Holy Spirit umoya oyingcwele. So imfihlakalo esikhulumayo, imfihlakalo ephathelene neqiniso nensindiso. Amen. Hallelujah. Isona isambulo esinikwe sona ke namhlanje ukuthi sidile naso. Amen. Now, abanye balabantu ababanjiwe, abanye balabantu ababanjwe oqotsheni, abanye balabantu asebeze baboshwa ngokwezinkolo zabo abayikhethile ekubanjweni kwabo. Abanye baze bayeke ngisho ukudla inhlobo ezithile zokudla. Hallelujah. Amen. Ukuze bakhombise wena abacela intethelelo kuyena, bakhombise wena abafuna banciphise isigwebo ukuthi uyangibona na ukuthi sengishintshile. Amen. Amen. Umbono omunye ethi ngulube mina ngisayidli ngokokholo engilikhethile while ngibanjiwe oqotsheni. Ngifuna ukunciphisa isigwebo ngithole nentethelelo. Amen. Amen. Ingulube ngisayidli. Omunye athi hayi nogwayi neyobisi idakamizwa angisayithinti. Omunye athi notshwala sengibiyekile. Zonke lezi zinto uyiyeka ngoba indawo akuyona omunye kakhulukazi beboshiwe, vele lezi zinto azikho ngeke azayithola. So kuyafoseleka ukuthi avume ukuthi ngenxa ukuthi azikho angivele ngiyeke, kanti vele futhi nabo okholo esengilichuzile seneyinhlobo ezithile zokudla esengamele ngizidle, neyinhlobo ezithile zeziphuzo engasamele ngiyiphuze, bese beyiyeka lezo zinto. Amen. Abanye amen ngokwezinkolo zabo abayikhethile ekubanjweni kwabo oqotsheni nasekuboshweni kwabo, baze bafike ezingeni lapho khona ngokukholwa kwabo nangokwenkolo yabo abayikhethile bangaligundi ikhanda. Omunye azafike ezingeni lapho engashefi khona, omunye azafike ezingeni la eshikula khona iduku afihla ikhanda nobuzo ngokokholo alichuzile ukuze anciphise isigwebo noma atholeni intethelelo. Now into efuna ukuyikhumbule ngale ntshumayelo esinikwe yona nane message esiphathisiwe the besora efuneke sigijime nayo unyaka wonke sitshela abantu ukuthi lo nkulunkulu enimnqabayo, lo nkulunkulu enimrejectayo, lo nkulunkulu enimpushela kude nani uyena kanye unkulunkulu enimdingayo. Abanye balabantu esebe ngokukhola kwabo bebanjiwe, abanye bebenqumile empilweni zabo ukuthi unkulunkulu akekho. Psalm 53, amahubo 53. Amen. Amen. Abantu laba aba-operate ngokwemvelo yokubona, ngokwemvelo yokubona uma siya embhaleni engcwele encwadini yabaseKorinte bokuqala chapter 2 verse 14 siyayalwa ngalabantu esizohlangana nabo uma silishumayela levangeli ukuthi kunabantu esizohlangana nabo besemvelweni yabo kodwa betshela ukuthi bona sebeyakholwa, bekholisa ukuthi babanjiwe, abanye baboshiwe. So kumele sazi-ke thina njengama stewards of the mystery of God, abaphathiswa bemfihlakalo yensindiso neqiniso, ukuthi umuntu kahle kahle ngokwemvelo yakhe akazamukeli izinto zikamoya nezakwamoya kaNkulunkulu ngoba kuyezibula akafundisiwe ngazo. They are like tongues, zifana nezilimi efune zichazwe kuye. Hallelujah. Kanjalo futhi ne-understanding yakhe, ukuqonda kwakhe, i-comprehension yakhe, ukuqondastanda kwakhe kufishane ey'ntweni kamoya ngoba izinto zakamoya ziqondwa ngokukamoya, zembulwe ngokukamoya. Hallelujah. So siyabazi abantu ukuthi yonke lento abayenzayo abaningi babo bayenza ngoba bebanjiwe, but imvelo yabo isebona. Just like also umoya engcwele esambulele ukuthi kukhona futhi nabanye abantu abakholwayo namhlanje abakholwa ngoba besaba ukuya esihogweni.
khona futhi abakholwa ngoba befuna ukuba nomngcwabo omuhle befuna ibandla elizobangcwaba hayi ukuthi labo bantu bayakholwa. Hallelujah. Because kusho ukuthi labo bantu abakabi ne moment of truth, abakabi naleyo touch point moment noNkulunkulu, abakabi ne touch point moment no Holy Spirit umoya engcwele. Hallelujah. Abakabi ne touch point moment, a moment of truth la behlangana khona no Kristu Jesu. Hallelujah. Ama decisions abawenzile mahle but bawenze emvelweni yabo. Yingakho ke sekudingeka thina esiphethe isambulo nemfihlakalo kaNkulunkulu yeqiniso nensindiso ukuthi sifinyelele kubo mase sifike sivula amehlo kamoya wabo ukuze babe nokuqonda okuphelele zingabi ukubula izinto zikaJehova kubona. Amen. Hallelujah. Yiko ngithi akubona bodwa abasenkingeni. Nalabo abakholwa ngoba besaba isihogo, nalabo abakholwa ngoba befuna umngcwabo omuhle, nabo siyabazi sisazodila futhi nabo. Amen. Amen. Kodwa ke asikho kulabo bantu njengamanje. Abantu esisadila nabo njengamanje yilabantu abakholwa ngoba bebanjiwe, nalabantu abakholwa ngoba beshonelwe. Hallelujah. Amen. Ushonelwe isithandwa sakhe. Shonele umzali wakhe amthandayo. Shonele ingane yakhe. Uzinyo bulale oqala neyogcina. Hallelujah. Amen. Ebuhlungwini akubona mase yakholwa. Akumele ke thina ke njengama stewards of the mystery, thina abaphathi bemfihlakalo yensindiso neqiniso, siyayalwa mesihleze ekhunjini eliphezulu, sihleze enyaweni kaKristu ukuthi abantu abanjenganalabo asingabacabangeli ukuthi bayakholwa, sibe sazi ukuthi abakaphenduki futhi abakabhabhadiswa, benze i-decision ngokwemvelo yabo ngenxa yobuhlungu abakubona nezimo abadlula kuzona. Ngaleyo ndlela kusho ukuthi sebeyakholwa. Amen. Hallelujah. Sisadingeka thina ukuthi sifinyelele kubona with the word, sifinyelele kubona ngenkemba kaJehova eyizwi esika nhlangothi zombili ekwazi ukuhlaba ihlukanisa inhloko nesixhanti. Amen. Hallelujah. Amen. Ukuze mebenza ama decisions kweyintweni kamoya bawenze benokuqonda okuphelele ukuthi lento ayingengami nemvelo yami, but ingami ngisubmit my entire self, ngizinikela mina wonke kuba uNkulunkulu ukuthi kube uyena umqalisi nomphelelisi wempilo nensindiso yami. Hallelujah. Amen. Now inkinga lesibanayo kulabantu abakholwe ngoba bebanjiwe, inkinga esibanayo kulabantu abakholwa ngoba besebuhlungwini beshonele, inkinga esibanayo kulabantu abakholwa ngoba befuna inkonzo yomngcwabo enhle nomngcwabo Pastor Soren so of famous ngokugcwaba abantu. Hallelujah. Amen. Ukuthi uma siyabona siphethe iqiniso, uma siyabona with the truth, the double-edged sword of the Spirit of the Lord, inkemba kaJehova ehlala ihlukanise inhlangothi zombili. Uma siyabona labantu sifinyelela kubona nebesora kaNkulunkulu nomyalezo kaNkulunkulu othi bafowethu lo Nkulunkulu elimele kude elimelene kude kunaye uye uNkulunkulu enimdingayo. Uma sifika kubona nemessage enjenganale bafike basikhuze bathi don't worry about us, ningakhathazeki ngathi vele thina sesiyakholwa. Amen. Hallelujah. Amen. Now labantu bakholwe ngoba bebanjiwe, bakholwe ngoba besebuhlungwini, bakholwe ngoba befuna umngcwabo omuhle. Amen. Abakwazi ukukholwa ukuthi kuyini, but bazukholwa ngokwemvelo yabo, ngokwemvelo yabo izinto zikamoya zokuphukuphuma ukubona, futhi ngeke baze bayi-understand ngoba akekho umuntu ofikile wabachazela wabafundisa wababamba ngengalo ukuze bazazi izinto zakamoya kaNkulunkulu zenze umqondo kuwo. So uma uyakubona, you must always be careful ukuthi uzothi uyashumayela kubona bathi hayi vele ngiyakholwa. Hallelujah.
Awungawari ngami. Vele thina siyayikholela. And udiga deep. Umbisisa. Uhlola ngokuqhamuka uzothola ukuthi abaphendukanga labantu. Hallelujah. Ababhabhadisiwe futhi labantu. Abashongo ngemlomo yabo, they did not confess. Abamhlambulukanga uKristu njengenkosi nomsindisi empilweni yabo. Amen. But bakholwe ngokwemvelo yabo, based on ama circumstances abo, based on izimo zempilo ababhekene nazo. Ekungaba ubuhlungu, ukubanjwa okotsheni umuntu uzolahlekelwa umendo nomuntu omthandayo nokuboshwa. Hallelujah. Amen. So siyayalwa ke thina ngalabantu ukuthi gadani. Hallelujah. Ngoba uma uya lapha encwadini kaTimothy wesibili, 2 Timothy chapter 3, verse 5 to 7. Oh my God. Timothy chapter 3. Hallelujah. Verse 5 to 7. Amen. Now, uma siyala encwadini kaTimothy, Nkosi yami, chapter 3, verse 5 to 7. Ukulalela nje istandard ekumele sisiveze inkosi yami. Man. Whereas when the enemy comes in like a flood, uNkulunkulu raises a standard in us. Uma uSathane engenelela njengamagagasi, engenele empilweni yethu njengeyikhukhula. Hallelujah. uNkulunkulu uphakamisa istandard ngempilo yethu, aphakamisa iwisdom, ubuhlakani ngempilo yethu, aphakamisa ilanguage, ulimi efanele sikhulume nabantu. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu yena umnini wabantu, uyazi ukuthi yini efanele sisho kubantu bakhe ngasiphi isikhathi. Ake silaleleke lapho 2 Timothy chapter 3, verse 5 to 7 ukuthi uthini. Awuyisho silalele kahle. Nabanesimo sokumesaba uNkulunkulu. Lalela, uTimothy uthi labantu laba abakholwe ngoba bebanjwe okotsheni futhi besaba ukulahlekelwa okukhona ngokungekho, abanye bakholwe ngoba besebuhlungwini bokulahlekelwa abathandiweyo babo. Hallelujah. Abazange baze baphenduke, abazange futhi baze bahlambuluke, abazange futhi baze babhabhadiswe. Labantu laba uNkulunkulu ume baveza thina abaphathi bemfihlakalo yeqiniso nensindiso, uthi sizobafika benesimo, awuyichaze kahle, banani? Banesimo sokumesaba uNkulunkulu. Yes. Uma uyibheka ke eMabhayibhelini esiNgisi, scripture says they have a form of godliness. Hallelujah. Banesimo sobuzalwane, banesimo sokuba amaKristu, banesimo futhi sokukholwa. Ngamafishane labantu laba emvelweni yabo bebodwa bengafundisiwe, sebegqoka njengamaKristu, baphinde futhi bakhulume njengamaKristu, babe nabangani futhi abamaKristu bahambisane nabo, baze nelanguage yabo icishe ifane futhi neyamaKristu. Uma wena unga-operate nge-Spirit of the Lord, if you don't function and operate by the Spirit of the Lord, uzohluleka ukusika uhlukanise inhloko nesithandi ngenkemba kaJehova ebukhali nhlangothi zombili, ukwazi ukuhlukanisa iqiniso namanga. Amen. Hallelujah. Ngoba uzodila nabantu abanesimo esifana nesakho, abanye bakhuluma ilanguage yakho, abanye bagqoke njengawe futhi baze bathi ungakhathazeki ngathi vele siyakholwa. Amen. Awiphinde futhi uyifunde. Labantu banesimo sokumesaba uNkulunkulu. Banesimo sokumesaba uNkulunkulu. Hayi bayamsaba uNkulunkulu, banesimo. So ngisesimeni esithile. Hawu suka madoda. Kepha amandla akho bewaphika. Praise the Lord. They have a form of godliness. Banesimo sobuzalwane. Kodwa they deny, bayawaphika amandla kaNkulunkulu. Yibo beze bethi banqume empilweni zabo nasezinhlizweni zabo ukuthi uNkulunkulu akekho. uNkulunkulu wakhona bese xhathazweni, bese engxakini, bese enkingeni abayifake bona kuyona.
labo ke ngokugwema. Ayiyo ibambe lapho sizobe siqhubeze kahle uma sesidipha Nkosi yami. So ngamafishane ke la uma sihlangana nabantu abanjengana laba umbuzo wokuqala efuneke siwubuze kulabantu abakholwa ngoba bebanjiwe, abakholwa ngoba bebanjwe eqotsheni, caught red-handed, abakholwa ngoba besebuhlungwini beshonelwe, abakholwa ngoba befuna ukuba nenkonzo yomngcwabo omuhle ngoba bebona uPastor Sorenso wasebandleni ethile enza umcimbi omuhle wokungcwaba bese nabo befisa ukushona ukuze babe nemngcwabo omuhle, and most yabo bayashona vele ngoba once you speak in your spirit it becomes. Now umbuzo efuneka siwubuzeke kulabantu whether sawuphimisela noma siwuphimiseli ukuthi sibuze sithi awushoke ngane yakwethu, isho mfowababa, isho mfowethu, tell me ukuba ubanjwanga ukuba ubanjwanga ngabe uyakholwa yini bezokwenzakalani ukuba ubanjwanga, tell me. Ubuzoqhubeka wena nokuba i-rapist, a serial rapist? Ubuzoqhubeka nokuba i-serial murderer, umbulali? Ubuzoqhubeka nokurufa utshontshe imoto zabantu? Ubuzoqhubeka yini wena nokuphinga? Ubuzoqhubeka yini nokuthakatha? Talk to me. Ukule simo obuso ngenxa ukuthi ubanjiwe na? Ukuba ubanjwanga wena man, ngabe ukuphi today? Ukuba awusabi isihogo ngabe ukuphi? Ukuba ufuna umngcwabo omuhle lo wobona ngoba uPastor Sorenso yenzwa umuntu ngakini ngabe ukuphi wena? Ubuzoqhubeka nalezi zinto zakho zenzayo? Ubuzoqhubeka yini ukube wena umama wakho nesithando sakho leso sithandana nalozinyo kulala wakho yo-only child ukuba ishonanga, nale moto yakho nendlu yakho ukuba ishanga? Ubuzoqhubeka yini wena nokunquma enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu akekho? Talk to me. Now as we sit in the upper room, sihlezi ekhunjini eliphezulu man, sihlezi naye umoya oyingcwele, simbuza ukuthi khuluma moya emabandleni ukuthi uthini kithi, yindaba usambulele lemfihlakalo yeqiniso nensindiso ngabantu abakholwa ngoba bebanjiwe. Yini kwenze njani wasambulela lemfihlakalo yeqiniso nensindiso ngabantu abakholwa ngoba beshonelwe besebuhlungwini, ngabantu abakholwa ngoba bebanjwe eqotsheni? Kwenze njani? Kungani kahle kwenze njani kwekamoya wasinika into enzima kangaka Jehova ukuthi khona abantu abanesimo, they have a form of godliness, banesimo sokwesaba uNkulunkulu kodwa deep down inside of them bayaphika ubukhulu bakho, bayaphika futhi namandla akho, kodwa abantu bakholwa ngoba bebanjiwe befuna ukunciphisela isigwebo, bakholwa ngoba bebanjiwe befuna intethelelo, bakholwa ngoba besebuhlungwini. Masubuhlungu kuphelile bazokwenza njani? Why usivezela lemfihlakalo engaka yeqiniso nensindiso? Ayike sihlezi la in the upper room with him Jehovah again. Uthi no, in your obedience ehlonipheni kwenu Inkosi, in your obedience ehlonipheni kwenu, in your submission ekuzinikeleni kwenu, in your surrender. Yabona when you surrender yourself, ukuyinikela beyond ukuyinikela, ekuyinikeleni kwenu ngokuphelele kuba uNkulunkulu. uHoly Spirit uthi kithina lalelani ke God Sanctuary Family Church, kaningi abantu abakholwa ngoba bebanjiwe eqotsheni, abantu abakholwa ngoba besebuhlungwini, abantu abakholwa ngoba besaba isihogo, abantu abakholwa ngoba beboshiwe, abantu abakholwa ngoba beshonelwe, kaningi inhlesa man yemvelo yabo ihambi mesiyavuka nebrosa kathalabo limamotolose. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus.
yemvelo yabo ihamba ivuke ngoba umoya ingcwele usesichazele ngenhliziyo ukuthi inhliziyo ngokwekamoya iwumongo wempilo futhi iwumongo wokuphila iwumongo wamandla nayo yonke into ephathelene nemvelo yomuntu imvelo yomuntu ikhuluma ngani ngokuqonda i-understanding iphinde ikhulume futhi ngemizwa ama-emotions omuntu so Holy Spirit umoya ingcwele uthi unenhlesa ke kulabantu abangaphendukile kunenhlesa kulabantu abangabhabhadisiwe kunenhlesa kulabantu abangakonfessanga manje bahlambuluka bombiza uKristu njengenkosi nomsindisi wabo ehlala ihamba ivuke amen hallelujah ihamba ivuke bafowethu ingakho ke thina the stewards man thina sasinikwa isambulo semfihlakalo yeqiniso nensindiso simele ukuthi sifinyelele kulabantu with the gospel truth ngevangeli leqiniso ivangeli likaKristu ivangeli lensindiso hallelujah ingakho uJesu esixwayisa ingakho uJesu esixwayisa lapha encwadini kaMateyu chapter 7 hallelujah ingakho uJesu esixwayisa lapha encwadini kaMateyu chapter 7 uma uzoyithatha from verse 21 to 23 ngeke ngisayifunda ke manje eBhayibhelini senzoyibeka in content and context senzobekela yona ukuthi noma usuyifunda uwedwa ube nokuqonda hallelujah uyasixwayisa uJesu embhaleni engcwele ukuthi le nhlobo enje yabantu ekholwe ngoba ibanjiwe ekholwe ngoba ifuna umngcwabo omuhle ekholwe ngoba icishe yaluzokhona ngokungekho ekholwe ngoba ishonele kunenhlese evukayo kubona ingakho uKristu ethi lalelani ke God Sanctuary Family Church in the bigger body of Christ emzimbeni kaKristu wonkana uphelele akubo bonke abantu abathi kimi Nkosi abayongena embusweni kaBaba yilabo kuphela abagcina imiyalelo neziyalo zikaBaba uNkulunkulu hallelujah ukuthi wena emvelweni yakho nakwi-education yakho nanokuthi une-access kwi-internet uyagooglisha usukwazi ukuthi utesta ama-topic athile ngokukholwa akusho ukuthi usuyakholwa insindiso awukayi-understand ayikho kwi-league yakho usafuna ukubanjwa ngengalo uqondiswe kahle ukuthi imbali uthini uNkulunkulu ezwini lakhe lithini iBhayibheli ngensindiso hallelujah amen akusibo manje uKristu la inkosi yamakhosi uthi akusibo bonke abantu abathi kimi Nkosi abayobona umbuso wezulu kodwa yilabo kuphela intando kaBaba osezulwini abayigcinayo intando kaBaba wethu osezulwini hallelujah niyizwa lento bafowethu amen inkosi yami so ngamafishane akuyena wonke umuntu oyibiza ngomzalwane manje owumzalwane amen it's not everyone who calls himself a Christian that is a Christian hallelujah akuyiwo wonke ogqoke uniform yesonto akuyiwo wonke oyibiza ngomzalwane othi mina ngiyasonta owumzalwane uma ufuna sikucacise kahle lokhu kwenzeka kanjani ukuthi ulahlekelwe i-cellphone esontweni sibe sithi siyakholwa kwenzeka kanjani ukuthi ulahlekelwe i-wallet esontweni wena kodwa sibe sithi siyakholwa sisayidini kaNkulunkulu wayibona le amen it's not everyone wonke othi uyakholwa okholwayo yasithipisa uKristu la ukuthi gadani and labantu ke abanje ikwesibizelwe bona thina njengabaphathi beqiniso nani abaphathi bemfihlakalo yeqiniso lensindiso sibizelwe bona esizwe sifika kubona bathi awu ungangishumayeza kanjani bisesontweni yakholwa vele vesi hallelujah amen awungabusayihlupha ngami sengi-right hallelujah sibizelwe bona sifike sibatshele sithi hayi lo nkulunkulu omelene naye kude lo nkulunkulu omphikayo omkhahlelayo nguye kanye lo nkulunkulu omdingayo hallelujah amen
Now, uma siqhubeka nencwadi kaMateyu chapter 7, sehla verse 21, sehla from verse 21 to 22 and 23. Holy Spirit uyaqhubeka. Uyasibonisa, uyasithiphisa, uyasivusa ebuthongweni bongazi. Hallelujah. Ngoba Holy Spirit uthi kuthina lalelani-ke God Sanctuary Family Church, masosha kaJehova. Kunesikhathi esizofika, Nkosi yami. Hey man, kunosuku oluzofika empilweni yomuntu. Awuyifunde mfowethu. Verse 22. Matthew chapter 7 verse 22. Hallelujah. Abaningi bayakuthi kimi ngalolo suku, Nkosi, Nkosi, asiprofethanga ngegama lakho. Sakhipha amadimoni ngegama lakho. Senza imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho na. Nkosi yami, niyayizwa bafowethu. uNkulunkulu uyasithiphisa uma sidila nalenhlobo yabantu emvelweni yabo eyitshela ukuthi iyakholwa. Hallelujah. Uthi kuzofika isikhathi kuphinde kufike futhi nosuku lapho zonke lezi impungushe engikhulume ngazo ukuthi akubo bonke abathi Nkosi, Nkosi, Nkosi kimi abayobona umbuso kaBaba, bathi labo kuphela abagcina futhi benza intando kaBaba. Uthi kuzofika leso sikhathi-ke lapho bonke lenhlobo yabantu ngokwemvelo yabo eyithethe yakholwa, kodwa still izwi laNkulunkulu liwula kubo ngoba lambulwa ngokamoya kuphela. Kuzofika isikhathi-ke lapho lezi impungushe lezi iBhayibheli lithi abaningi, thina siyabazi-ke ngoba phela siphethe imfihlakalo. Abaningi kubalwa lana impungushe eyimbetheni uboya bemvu, isikhumba semvu. Hallelujah. Amen. Kubalwa lana laba bamphikayo uKristu. Kubalwa nalaba sebenqumile enhlizweni zabo ukuthi uNkulunkulu akekho. Kuphinde kubalweke lapha abazalwane mbumbulu. Kuphinde kubalwe futhi abaprofeti mbumbulu. Kuze kuyobalwa lezangoma mbumbulu. Hallelujah. Amen. Kuzofika isikhathi kuphinde futhi kufike nani nosuku lapho bonke labantu ngobuningi babo awiphinde leyo phathi bayokhala. Hallelujah. Bayokhala bathi uNkulunkulu wami ungishiyelani na? Nkosi yami, bayokhala bathini? Bathi Nkosi, hawu madodana, ngegama lakho. uyayizwa leyo? Bayokhala bathi uNkulunkulu wami, bayokhala bathi Nkosi, awusangikhumbuli na? Ingani yimi lo obenzani? Beprofetha ngegama. Yimi nje lona obeprofetha ngegama lakho. Hawu Nkosi yami, bakhale futhi bathini? Bathi yimi nje lona owenzani? Owayikhipha amadimoni ngegama lakho. Yimi. Amen. Hawu, yimi nje lo owenza imangaliso ngezimlingo, ngenza nemgilingwane, ngijombisa abantu udengezi, abanye beqisa iPramastofu, abanye badaba on the hope, ngethemba lokuthi yonke imithi ivela kuwena. Ngaleyo ndlela ngiyabasindisa ngemithi evela kuwena Jehova. Awusangikhumbuli na? Amen. Nkosi yami, these are the people who have a form of godliness, banesimo sokwesaba uNkulunkulu, kodwa bamsaba uNkulunkulu ngoba ngaphakathi kubona deep down bayawaphika amandla kaNkulunkulu nobuNkulunkulu bukaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Asimfuneni uJehova bafowethu esenokufumaneka. Asimbize uJehova eseseduze engakabi kude nathi. Asishintshe indlela zethu zobubi, sicorrect sihambe ngendlela right. Hallelujah. Amen. Asishintshe bafowethu. Uma ithuba elinjenganaleli livela lensindiso, uma ithuba elinjenganaleli livela lokuhlambuluka, lokuphenduka, lokubhabhadiswa, musukulwa leqiniso likaNkulunkulu. Uma lifuna ukukhipha esimeni okusola, likhulule. Ungani mina? Vuma. Bayokhumbula abanye. Bathi kodwa basha abazalwane baseSentral. Basishumayeza, basitshela iqiniso.
But lo nkulunkulu esimelene kude naye, lo nkulunkulu esimdudulayo, lo nkulunkulu esimphikayo, nguye kanye lo nkulunkulu esimdingayo. Kodwa ke bese kulate. Ngoba kukho ukuphenduka ngale kwethu. Hallelujah. Amen. Basikhumbule. Bathi sasithi bahlanya la emakhaya. Sasithi intamba iphumani kahle engqondweni yakhe. Kodwa mase lebhekene nosima kade uqhubula, umlomo ongathethi imali. Bayokhumbula. Baze bafisa abanye ukuthi babuyisele emuva, ukuthi sicela usibuyisele emuva. Ke siye kuleli bandla soyishunyayezwa again. Sicela usibuyisele emuva, siye kuleli bandla liyosibhabhadisa egameni likaKristu Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Uthini uNkulunkulu kuverse 23 mebaphenduka? Khona ngiyakufakaza ukuthi Inkosi yami, uthini uNkulunkulu manje sebeyishilo zonke lezi Lord awukhumbuli imini engangenza lokho ngegama lakho, imini engangenza lokho ngegama lakho, imini engangithi ngegama lakho. Awukhumbuli na? Khona ngiyakufakaza Awusuka manje. Uthi uNkulunkulu yazi ngizophumela obala. Ngithi sorry anginazi futhi angisami ngize nginazi man. Sukani kimi. Get out of here. Sukani lapha ngobuso bami. Sukani la mina igila mkhuba bezibokubi. Kusho uNkulunkulu uthoma umlomo ongathethi imali akusekho ukuhlehla. Uqala ukhala. If only ngamlalela uPastor Twala, if only ngayilalela iGod Sanctuary Family Church, if only ngayilalela ibhuku umzimba kaKristu umushumayela, abefundisi beshumayela emaradweni nakuma TV ababekhuluma iqiniso, hayi laba abaphusha ile prosperity gospel. Hayi ube ngalalela. Ngaba ngikho kulesimo nengxaki nje engikusona njengamanje. Ngebhadi elikhulu akusekho ukuphenduka ngale kwethu. Amen. Ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu ukhulumile nawe. Ungisebenzisile ukukhuluma iqiniso. And ngiyabonga Lord ngiyahlambuluka ukuthi akukho okwami engisho lokho nengiyifakele kona. Akukho futhi la abantu bakho khona ngibadukise khona ngabamisleader. Kodwa ngikhulume izwi, the double-edged sword of your spirit. Izwi lapho elisinganhlangothi zonke njengoba linjalo. Angiyifakelanga ngokwami. Ukubona ukuba choose ukwenze njani. Uma bechoose insindiso ibona abazochoose baphenduke babhabhadiswe bamukela uKristu njengenkosi nomsindisi. Uma ukhona ke phakathi kwethu, uma ukhona lapho la ukhona usilandela ku YouTube, uma ukhona ebandleni elikude uthi Lord intshumayela namhlanje ngathi uyiqondanise nami nje ihlabe yephukela kimi. Ziveze ungabi namahlobo ukuze sibambane ngesandla nathi saqala lapho la uqale khona sibambane ngengalo sithi lead each other into salvation, sibambane ngengalo siwalke uhambo olwensindisweni samukela uKristu njengenkosi nomsindisi wethu. Ngoba uKristu kunokuthethelela kwezono. Hallelujah. Amen. kuKristu kunokuthethelela kwezono. Amen. KuKristu kunokubuyisana noBaba uNkulunkulu sibe yidalwa ezintsha. Ithuba livulekile-ke bafowethu. Uma unamahloni ungasithinta privately. Uthi Pastor Twala kwa Sanctuary Family Church. Ngicela ukuthi ngikhulume nani njengoNicodemus privately. Hallelujah. Sikhona si available ukusizana ukuze sibambane ngengalo siyisane endleleni yeqiniso. Kwanga uNkulunkulu angasibopha ke ngebhande lakhe likamoya oyingcwele. Kwanga uNkulunkulu angakubopha wena nomndeni wakho ngebhande lakhe likamoya oyingcwele. Kwanga uNkulunkulu angakusikekela futhi ngothando lakhe. He is a jealous God. He is zealous unomona ngathi. Livulekile ithuba ungali neqiniso kaNkulunkulu. Stay sealed always in the Holy Spirit of promise.